Wena yini wakhela netsapho kwenzenjani? Yebo bakhutshwa izinja. Elela wena msudala ngazi. Angizozinja mina enkokothayo. Isiphi lezinto okhuluma ngazo? Hayi ma, ama-pitbulls ayikonkothe zazinja leza. Zithula nawe. Kuyosiza abantu abili la inkosi impela. Wenze kahle wabaleka mfana wami. Uzothola amara. Uqinisile ba. Lezi nje uyayibona ngathi asemafana. Zihlala enyameni ngobhayisa. Bafilithi, yini le? Ngiyazi ukuthi iyini lento. Ngibuza ukuthi ekabani. Oh, sengiyakhumbula ekababa kaJulu. Ubesithumile izona. Ngakhohlwa ukuyihambisa ma ingexolisa. Unamanga. Qinisile Bafilithi msudala ngami wena. Ufuna ukutshela usinembobo lento. Pho indaba ya-empty. Mina ma angazi. Igcino uphethe uJulu izolo lesikhathi mina ngisaqhama. Emva kwalokho ke, emva kwalokho lase ngayiphuza, Usudaka utshwala yini wena mfana? Madoda, sengifikile 2 minutes. Hayi, nkosikazi wami, babheka omuhle. Ngisala lapha koZuma belokhumana. Ngizosala sengimbuza ke ngale absolute. Awuda ma. Ibo nathi omuhle kanje indawo phumaphi? Ethu. Kade ngokhipha izini. Vele laqhephula. Oh my gosh. Bese. Mina nje. Mina ngibona ukuthi sibe sasesithandana. Bayibona ukuthi khona into ethu. Hawu nathi mase ngimenze njani uphilana? Awuboni kuzovela ethi kade sithandana? Vele yena ubona kanjalo. Ingakho ukuthi mina sivele sithandane, vele kukhulunywa ukuthi sixabanele into ekhona. Angeke, this is dangerous. Ngizobuka njengomuntu onjani? Uzobe ngathi ngiqhatha abangani manje. Vele usubaqhathile mina. Mina ngithi asivele sifele into esiyaziyo. Nathi it's easy for you to say that. Vesa unantombi. Nawe nje awusena ndoda. Siyafana nje sobabili. Ingakho ngithi mina siyenze lento. Ukuthi nje uyaphuza ubone izinto. Hayi, okay nathi. Vele lento yami nophilane bisecacizela nje. Sizoqina njengesimene. Okay, ngiyavuma nathi. Kodwa uke nje udlale ngami uzombona ukuthi ngifana noba. Ngikwazi kahle ukuthi ufana noba. Ingakho sile. Ungilinde nje lapho ungimele. Ngiyakuthanda hawo. Musu kuba nenkani. Ake ngasho yini ukuthi ngizoza kwena ngangafika. Ungangitshela ukuthi yini manje ngiyathi ucabanga ukuthi ngizothi ngiyeza ngafika. Angisona umuntu obalisayo. Ngithe ngisendleleni ngiyeza. Kumela wena lapho. Uyaphi? Sumseshini. Ngiprosecute uyaphi? Am I under oath? Ufihlani? Wahlala uphendula umbuzo lula kanje. Uyaphi? Ngiyakombola. Sebemtholile umuntu wadubula umtshali. Happy now, Miss Prosecutor. Yini abayinkinga ukusho lokho? Inkinga imbebevu le onayo. Uchaza uthini mase nginembebevu? Ngichaza ukuthi ukhuluma kakhulu. Uyaleva. Awazi ukuthula. Ngafunga ukuthi wagonya impembe wena. Aw, sesi. Sure. Uyaphila bafu? Sure kuyaphila. Cela ukubuza yakho zonke. Ngabe uyamazi uDecember? Hayi bafunga thuka. uDecember ubra wethu wasemakhaya. Waya sombuza noma kubane kule ndawo ngoba vele uyazi. Hayi, bafethu mina ngisanda kufika kule ndawo. December lo yangimazi kodwa ngiyacabanga mhlawumbe mina ngashona le njalo ngomgaqo. Khona ongavela ongamchazela. Hayi kulungile phezulu umbheki. Wena usokoluhle.
Yini wabaleka nje? Ngingitsho khona ufana ngayitshela ngaye. Uphi? Ungala. Awunsizwa. Embodla. Aningisiza la. Ngani manje baba? Nomuntu ohlupha intombi yami la. Sengikhathelwe into elebele ijaha. Hey, awuma ngendaba zamantombazana. Awuyilungisa wena indaba zakho. Usibhizi la. Kulungile Embodla. Ngizothi ngenza njani ngoDisemba. Yabe ngikuthembile. Kanti useless. Selo uhambe yini manje? Ngokufonela. Awukhize khona into ezokulungisana nobani. Hamba yini? Hawu. Ya, ufunani manje? Awusho la nsizwa. Kambe uthi ubalo ufuna sikusize kuyena? uDisemba. Ukephi wena? Uphi uDisemba? Ungalanga sesikoleni. Uyambona? Ngiyambona. Lalelani. Ungese ubula lapho. Nesemfuna uDisemba. Mgadi ungamthusi. Uphi Disemba? Ya. Damn it man. Kalafana basimbuza kuyena. Ngingabuza uDisemba kuDisemba. Madoda. Bengingambuzi ngani la kumina waphela ngiyamazi. Besingafuni uyingene ngoba sona uDudu wababo wakho. Futhi sinobufakazi. Ngithini manje? Imali la. Ungasuka. Sabona sisi uyaphikishisa kanje. Ngiyaphambili awungiboni. Awukahle kube buyibhodi le direction bengekubuze ngajabula ukwazi igama lami ngomazi. Ngunomfundo. Ngajabula ukwazi nomfundo. Wazi wamuhle. Yazi beyisona ukuthi umuntu omuhle njengawe ahambe yedwa. Isona singeke sathethelele. So now you want to go with me so that my sins will be forgiven. La emhlabeni izinto ezisebenzisana behamba ngamaphezi like fork and knife, like cheese and polony, like mazweni nomfundo. Hayi cha shem uyasangana wena. Yabona mina nawe lento ethi iqondile edinga ukudidiswa. Wait, what do you mean us? Chaza ukuthi ngicela ungiphe inamba yakho. Sifonelane si-Skype, si-WhatsApp sibe seyintweni. Hayi ngiyakuzwa mazi. Sishaya no fork and knife.
Amahle, yabo ikhala lento yakho yokujona nabantu abadala. Ngoba sigcina isikhathi. Balungile. Dedela igazi. Awukahle uqasa idla nawe imali yakhe. Lokho akusho ukuthi fanele sime la, engathi siqashukelo line, asiyingane kulisi kwakhe. Uma engavuma ukuya wakhe, bye mahotela, bye malonje. Kahle nje baluku ngibhayizisa. Noma singayidla nje imali yakhe. Kodwa lento yakho yokujela namakhehla ngiyithanda. Bekhona odanga bethu uzoshesha uguge Amahle ngiyakutshela. Awungeke ngalabo. Okokuqala bayahlupha, bayathanda ukuncengwa and abaxoli mowenza iphutha. Ba broke benjalo. Iyaxaka lento umuntu ethe broke, ahlela yena uqala kube ku free. Philip isithando sami usibona sikuphi ngothando lwesini future? Ngibona sisamwe sidlelayo. Phela ngizobe ngi-rich in future. Ngiserious njalo sithando sami. Uma uthi ngiyadlala mina baby, ngizobe nginemali ngi-rich. Ngicabanga ukuthi siqale ibhizinisi sekuzobe elethu sobabili ukuze sizohlela kahle izinto zethu. Ngesilando ngicabangayo. Ibhizinisi lesitulo zokushutha, lokumodela, organizer, ama-event nokupromote. Yona idea grand leyo zakhona. Kodwa isadinga ukujulela nje kancane. Ujulela ini ngoba uyakwazi ukuhlanganisa izinto zenze usuqala lo vila bakho. Awuyimpi. Kuze ndakho ngifuna ukucubula kahle. Ngijulele ngicabanga bese ngiyanikeza into. Yini akudinga ukujulela la Philip yathi wena uzokhulana usebenzisa ingqondo. Ayisingiyocabanga ngayo nje ingqondo ngisebenzisa yona. Wena uyathanda nje ukuzenza uma wami. Ucathi ngingane mina. Yalo libhizinisi ngabe qhamuke nawo bengqondo ayisebenzisa. Manje into yazi nje wazi ubumnandi nokudaka utshwala nje kuphela. Laya la wena ngqondo sihlakaniphe indini. Ngabe uphinde ungijwayele ngabeni la ngoba uzosolve sebusha. Awu makhosazana. Naze nabasi. Ni right kodwa? Okay ke ngisahamba ngisayikhaya ngizobona ntambama. Okay bye lo ngizokufonela Okay bye bye. Bye. Amahle. Kade ngikuletile. Wazi kahle ngihlala ngibhizi. Kodwa futhi nawo nesikhathi sokumisa isikhathi. Ngakwenza yilani vele? Azi mina ngizwa lento eshoyo. Mhlawumbe uba sehotela ngabe kuthula. Uthi wenze njani? Sithando sami. Wazi kahle. Uthi ihotela soyipheleni kwenyanga. Sihamba kanjani ehotela insuku zibi kanje? Ngiyangithembisa babe, awudlali ngami? Kodwa Amahle. Nangadlala ngawe nini nje? We yazi babe uma bethe ngathi angibopheka so ngathi ngizoshawa isikhathi ngathi ngizosheshe ngihambe namhlanje. Awuzwa yini ngithi woza la? La wena Siphe, ungabizi mina singathi ubize inkomo njalo uyasho? Ingqondo yakhe yasebenza noma gcola amanzi la ekhanda lakho. Hayibo Siphe, ngiyakukhuza, khuzeka njalo. Uthatha ukufuna ukubona ngoba sengifuna umuntu uzobona ukuthi lento engenza no Brand uDoti. Uhlangane lapho ngizobe kufa wena yini kanti? Useless wena, lengise mahhala. You are an excuse of a man. Uzokhala wena manje uyabona. Awusabe isimlo lokuqala ucisha inyelo usize kuvalela phela uzoqinelana namanje. Vele yona lento yazi ukubalela amaqiniso. Ngizowandla ingane yakhe yokudoda ekhala ubuyindoda. Lento enyenza no Brand ngene ifihli nomphela. Angikaze ngiyibone indoda ethithiza njengawe. Mazi, wagcina nini ukuzongibheka? Ungibona ukuthi ngisaphila nje noma sengafa. Agcina ekhathi uqiphuthekile lapha Amahle. Libele uthi yeza ngize ngiphuca imoto. Awu Mazi, don't be like that. Don't be like what wena? Wena ufuna kwenza intando yakho kule relationship. You don't care what I want. That's a lie, Mazi. You know I'm not like that. What I know, you don't have to cut someone. Let ubhizi upepenyala lo Amahle wakho. Libe nenjahana namadoda. Hayi Mazi, usuqonyiwe ngiyakutshela. Awukazi wakhuluma nami kanje. Izwe nje ukhuluma into ongayazi. We dictator uyathanda ucontrolana. Ungazongidakela la wena. Ufika uphuza utshwala mase uzodakela la kumina. Yasangana unabaluku. I've been taking a bowl full of shit from you since wazwana no Amahle. I'm sorry Mazi. Now ukuthi ngixolisa isikhathi. Ungakwazi ukukhuluma kahle nomuntu. Ngoba ngiyaqaka azihlukana.
Sikhululene amahle izinto emathanda. Sihlukane just like that. Wena usuqonyiwe noma ungaphiki kodwa engikwaziyo sothanana nawe ngenkani. Ngiyakubona lokho. Try My future wife. Siyahlanya Julu. Aza kuyona ke indlela yokukhuluma no future husband wakho kanje. Kumele umhloniphe wena. Julu uphuzile yini? Uyangidakela. Awuyini sitho ngoba bengithi ngiyakubingelela. Lalela wena Sidonya Mpuphu. Yibo. Ungahamba ungibiza ngo future wife wakho mina ungibhedela la. Awubi. Mubuka nje wena uyi-type yami. Hawu. Awukwazi ukushela yini wena? Uzushelelwa amakhehla nje. Wishimane usawamantombazane. Ungibheke kahle mina ngiwasaba amantombazana ngisona sishimane. Awungisheli ngani Paul ibushelelwa amakhehla? Uyangisaba wena nakho ngiphambi kwakho ngishele phela ngishele. Thoko ngiyabona ngathi wembhedeni kwasebonakala usuku lakho lonke. So asibuye sixoxe masu right ukuze sisozwana kahle. Lalela ngamatapudaka. Ungalingi ungijwayele yabo libuzo ngibhedela la. Angikufuni futhi asisoze sashada mina nawe. Mina umuntu wami engimthandayo futhi nawe uyangithanda. Wena usungamane uhamba uyofa namakhehla akho ubhedala. Yekuthi wayenze leyo nto babalo. Sisuka kude kabi nje naye ukuthi usengangigila manje. Mina ngisho into engizwe ngabantu abathi bazibonele intombazane ekuthiwa uAmahle ingena emotweni kaJoe. Ngoba gada abantu abayithanda into enhle, bathanda nje ukuxabanisa. Ngeke nje ngizekhula ngento engiyizwile engayibonanga. Awungeke. Pamela, I'm not saying you should believe this. I am only telling you this because you know how Amahle is. I absolutely do not trust her. Mina ngithemba uJoe. Angathi nje nama sezukuthi ngimsolela ukuthi uyibless. Ngaphelela umendo phela o. Ake ngabuza uJoe asithile noAmahle. Baba luthini kumina? Sidile naye kanjani? Pamela, why are you acting like a child? You're going to lose your man and become a disgrace in the whole neighborhood. Let's nip this in the bud. uJoe wami ngedwa sahlupheka kamnale ndoda esiwa sivuka. Yena nje ngizovumelelwa Amahle wakho ukuthi adlalele kuyena. Uma kuyiqiniso nje babalo lento ayishoyo. My sources are never wrong. Whenever they give me information, it is always factual. Finish and clown. Yabo mawuthanda umuntu ngothando engekho serious uvele yise nje. Ezakhona uqinisile phela abayise especially umuntu mawazi ukuthi uyena yedwa. Ukuthi nani niyabayisa. Umuntu bawunikeza 50%, lo munye 50% we-red card. Uma seyisa nje you won't have stress. Wazi nani nofundo ngaleso ngoba ngithi usayengane nje. Awusiyajola lo ungafa. Ngiyakhuluma nje ngajoli. Anjoli mina. Hlezi ngibona ku TV lezi zinto kanti nani ibuka i-TV. Bona manga. I always see these things on TV. The pickup lines, fork and knife, cheese and polony. You think I don't know these things? Zakhona mina ngibona usifanele uhlale phansi noMfiliji. Kwaye ngiyabona ngathi uyakukhathaza. Ngiyengixoxe nokuthi indaba ngempela ngafuna ukukhula. So yasengikhathele. Ngicela ngiphe umzuzu uma ngithi ukunqoma nje. Anginawo noma ngathiwa nginawo kodwa uphisana. Hawu kodwa sibhala phansi. Ntokazi emhlophe. Tinyathela ngabantwana. Suka sambe. Lapho uma ngicabangela mfana wangithakazela lapho umuntu agcina nenjongo ngcono. Phela kumnandi ukungqoma. Ngajabula ukwazi ngimfundo. Wazi wamuhle. Yazi kuyisona ukuthi umuntu omuhle njengawe ahambe yedwa. Ukutshelwe nje nawe ukuthi umuhle. It's refreshing. Hey, awusasho ukuthi khona ubralo ukudidisa ingakho sibona uMfiliji eseyinkinga nje. Sofuna ukuqoba. Ukuthi uMfiliji unesikhathi sokudlala mina ngifuna ukuqhubela phambili nempilo. If a person is not willing to show you where he's going in life, then you should just leave him. Hey bolo fundi, usoqomile yini? Ungalingi kungigile wengane yami. Awusemncane kangaka. Hayi zakhona khona ukushaya amanzi lawo nomfundo. Phela nathi sayisaba ngaka sadlula la. Yajola wena. It's TV. I always watch Oprah talking about these things. Manje ngana wangitshela ngibona lo brother lo hlanyisa ukuncomayo. Ukuthi kade ngamgcina kube ngamnika inamba ngabe kula. Angana msamele ngone lo brother lo ozothi papa miso Umfiliji.